umama guqe phansi ngawo mabili awushaya umthandaza ubhekise emazulwini athi Nkosi noma sesingihlaba lesibhilili bekubingelela ngithina abafarisi kodwa wena usazothola udumo kimi ngoba kimi wena umsindisi athi lapho sekumoya ekhuluma ngezilimi uvuleke endlini angene ubaba esememeze hambe ngidizele edakweni amaphepha ehluleka nawo ukuzimela ubaba umama azoyithola bekubingelela isibhakela sizolandela emshayini ibhanqa namafasitela embhakelela amacala angazange awenza kodwa uyaqhubeka umama nomthandaza ngisho izinyembezi kuye sezisiphumela athi Nkosi noma sekusinda kwehlela ngisoze ngayekelela ngiyazi wena lo mthwalo uzomthwalela ngisho isifungo engazenze eqale kwale ndlela sesingimangalela ngiyazi wena uzoba nami uzobe sekupheleni kwale ndlela athatha igawu nafaka uqaqa hamba ubeka amanzi okuhlamba buya wanikeza ubaba amlungisele indawo yokulala amnikeze nokudla azi kahle ukuthi ubaba uzomnqaba uthini ngentatha abanye amakhosikazi elele ethokomele namadoda awo avuka wami umama kulo mnyama ayekoganda nalapha ekuqanteni ufika izibamba zamagama abantu bemqaba ngezinhlamba bembiza ngamagama aziswana bezama ukumbuca nokumncane asuke kuzama kodwa nakhona uyabekezela athi ngiyazi ukuthi ubaba obesibusise enganeni zami ngoba ngifuna umzolo esifane nami uyindoda wamama thina endaweni sebembebehlekisa angalungena imizi nemizi ekudayisa sepatanisa efunela thina imali yokuregister athi bantu abami noma ngenayo lutho kodwa ngizofaka umfutho ukuthi ngithole imfundo ngoba ngiyazi egcineni iyona yona entuthu mina ngakhula ngilusa ngitholanga ithuba lokufunda kodwa ngizovuka ngekopanda noma ngigulele ukuvimba ngoba ngikufa bese mkoda ndewethi yakhuluma khona athi izingane zami ngifuna nizimele la emhlabeni ningene emshadweni sehluzekile kanti emqondweni uma khona engishoda ngawo lisibhikitheni emaphaketheni kodwa phela abantu abami isithobe emadodeni lokho kwakwenzeka iqaleni futhi kumile nje kuze kube sekugcineni bese kukamile mfana wami ungamshaya usifazane abothi noma kunzima ukontrola udinga kwakho bavumeli ukuphendula isilwane umthandi wesifazane ungamthandi ngokufundandane uqinisekise emshadweni akahleli nje ngoba esehleleni ingane bantu abamabothi uma nginesengihambile kukhulu ukuthi uma nginkulunkulu soze nabasindandane kubo bonke omama bakhona nomhlaba abashaka nabadivosa ngikudinga laba bangcwaba mina ngikhuluma ngalabo mama abasala nezingane zincane kwaphoqele ukuthi baphenduke obaba emakhaya bomama semthanda noma sinisho imali yokudla neqhubeka nezinto isithanda senze